Umngane wakho uyashawa. He, hayi cha shame bangihlekile. Kwenzakalani la? Konuka manje. Christo mkhokho silana lana. Hayi Yo. leli phara leli. Ileli phara elumayo. Eyi ngeke. Usube uyena, usebalekile phela. Sesiqhubeka manje pho. Hayibo. Manje nithi mina ngizuzile Shuthi phela wena. Hey! Ushawa mayogathi wena ngoba uzenza kanjena. Hayi ngeke. Ngizobe ngikubona. Eyi bhabha ngina ngempela nje shame. Ingikhathele. Ih. Yini mkhaya? Mkhaya, Hamba kahle. yahamba kahle. Eyi, mkhaya. Yini manje? Sekuvele inkinga la. Sowenzaleni manje? Shuthi lana unkabi yami le nje ukuhamba nayo. Eh. Phela ibibonile intombi. Kanti izothi yashela intombi kade enomfana lo lo laba u3 laba. Bani speech. Bese Oh. speech. Kanti intombi yakhe. Manje ke usangixolela ukuthi uthi ungambona unjani manje. Cha buyele eklinikhi. Umshaye bamshaya bamshaya bamshaya. Hey wemkhaba usedabukisa. Ngizodwa Nkosi yami. Hey kwami kwathi ngakhohlwa umtshela ukuthi hayi bo angahambi hambe eshaya nomziphi iy'ngane la. Kwakukhona labafana laba. Angimazi wabhayiza kanjani. Eh nasho ukuthi bethi uyayizamela umfana. Eyi. Asho na bebonela intombi. Hayi kodwa uzoba strong. Uzoba strong ngoba ngithi hayi sothi ubabone labafana laba. Sesibaxazise kancane. Hayi ngempela kumele usukume indaba yabo hayi. Kwenzakalani ngawe vele futhi kulezi nsuku asisunomabhadi nje baba. Kwenzakalani? Izolo ubaleka nesibhamu sempini. Yeah, namhlanje uloshiphiswa idudla. Isidudla pho mayogathi mayogathi. Hayi masiphele mfethu ngeke, hayi ngeke kunzima kwakho mfethu. Yabona into yakho Angishiphanga mina. eh ushiphile man. Angishiphanga nje. Shiphe bani mashiphanga wena. Uma yogathi akusimina. Kodwa udali mina uyazi kushiphe wena. And mfana kumele wenze wenze sure ukuthi ukhiphe imali ukuze angayidumisi le ndaba. Awuyazi namathekeni. Awavali umlomo. Ngibulala phela mina mecaca. Zobulala bani? Yena. Eh fave ngisangana mfana yazi ongibuza omunye umfana oshele intombi yami namhlanje uthi ngimenzeni. Cije mfethu hey angazi cije wenzani umshana kodwa cije wolusa amadada kubo kutshena. Tshena. And wena mfethu kumele uyeke lento yakho ukuba igwala kakhulu. Manje isibhamu isibhamu senokuphuca so sesingazophathwa yimina manje. Ngoba ngaze ukwazi ukusebenzisa. Ukwazi ukusebenzisa. Fanele ubuke phi mini yonke. Bengikephi mina yonke? Yeah. Bengilinde wena. Ubulinde mina. Yeah. Mina ngifikile la ngakini namhlanje ngafuthi ungekho. Wena ubukephi? Ekuseni. Hawu, uthe wena sohlangana somewhere khona sohamba sobamba inkunzi. Wena bongekho. Oh, ngikhumbula lakho into nami usho lethekeni, bengihlale nethekeni namhlanje. Yabona wena noDola, wena noDola. Hayi baba, The ibaba, same ibaba, thing. ibaba, ibaba. Nawe uyahlangana ethekeni yakho, nangicela ngihlangane ethekeni yami. Nami bengikhona futhi mhlawumbe bekuphoqa ukuthi manje ibizongitshela khona umjide imshele. Yabo? Inkinga kanjalo nje, mina ngihlangane inkinga kanjalo nje namhlanje. Yabo? Lapho namadate ngibamba usithende ke ke cabanga. Sithende, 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 sithende. Sengibona sithende. Kumele usukunyelwe ngempela manje. Yabo lo lo thi lo thi speech bani le speech. Hayi yabona loya. Ngathi ngingathola yena nje. Ngimhlephule. Ngimhlephule nje. Okay, lezenza inkabi lethi hayi mina ngisiphathe isibhamu angisiphathi isibhamu. Sombona akasiphathi ngempela yini. Umshaya asiphathe. Yena vele uthembeni lo mfana vele. Ya ngimazi abantu uthembeni. Angimazi. Angimazi abantu bethembeni. Hey. Akodwa into yabo soyilungisa mkhaya. Soyilungisa impela. Kumele siyilungise ukuthi nabo laba bafuni ukufika kwama-meeting uma besiwabizayo into eyinkinga. Inkinga inkinga ileyo inkinga yabo. Ileyo. Bengimkhuza umkhala ngentaba bengimkhuza. Kangakhuluma naye. Wow, umtshelile. Hayi ngimtshelile bethe hayi. Be already lakhe belimthuma kancane. Belimthuma nje impela. Okay. Kumele sibize ke ngokuphuthuma ke i-meeting. Amele sibize ngeke. Yeah, hayi. Ashaya mfana lo. Yabona ukuthi speech izohlangana abantu. Azi umuntu Azohlangana. umuntu ahambe yabo. Ngempela Umuntu yazi. ahambe. Cha Nami sizobuye ihlangane. Ngisayidladleni kancane. Ubuye ihlangane ya. Angizukubona. Ugqoke golden watch. Kodwa ma lo mumbi nje ngempela, Ya, yena yedwa. lo mnyama. Ya. Le ndaba mfethu mabiza send. Angazi ke ke nami. Eh, but ngiya understand vele ithini inkulu. Oh, nethende Yeah, inkulu. yeah, understand mina mfethu. Manje wenzakalani mbambeni? Hayi bephethe isibhamu usindele uthi uphethe isibhamu. Hayi baba ungawani ngeke washi leyo washi ibhumba phakoni washi. Le nto leyo phela after 3 weeks isi silver. Yabona igold phela after 3 weeks isi-silver le nto le. Uphomi la nto yakutshela ngathi simyeke mfana lo we-JD. Mina mfethu umjita engifuna umbambayo. Ngifuna umjita lo mfethu lo lo aneminizi athi induku esinuka. Lajolo hamba nalo mude. Ba uzethe. Ya. Funa yena lo mzaciyane mfethu funa umbambe ngimrole ngomuthi. Andike. Plus lapha ekhaya kusithengiwe isinuka ngidinga induku zakhona. Izona inqondo yakhe. La ushaya ngisho nange Adidas emele sesithi Hawu umqondisi. ma, antwana yami bese kodwa ngisho i-Adidas yakhe yathi ithengwa phinde yadatshulwa yathi unciphisa kakhulu phela ngisho imilenze le ndoda le Adidas ayingeni. Eyi uyacoba mfana. Akucobi mntana yami. Ibile kenza njani mntana asibashe mfethu. Asibashe bese wena kancane Eh yami. uma yogathi ngisafuna umbamba mina. Hayi wena yena idudla baba idudla kwexoxa kahle nje la kumina mina irasu. Hey wentokazi, Hawu yama yogathi unjani? ngiyaphila. Eh masiphela ngisamshanga kanje. Hayi bo. Kanti bu-serious? Ya bengiserious. Mshaya uzwasuza. Hayi bo kahle bona wena. Wami umngane wakho bambizo ba umngane wakho lona. Ubani? Speech. Uspeech. Ya, yena hamba nomuntu wakhe. Amgxoba. Mase ngabaleka qhamuka ispeech. Eh ngimshiye esuza bathi indaba nginuka. Bese mina engisuzile. Hayi bo manje asambe siyekele. Sambe seke hayi mfonele, mfonele. Ngizosifica la. Hello? Hawu bathi masiphela ukephi? Oh hayi ungasuki-ke lapho ngiyeza manje. Sure. Sambe sekuyena. Sambeni. Eh mshaya wazwasuza. Hhayi-ke mayogathi. Manje wamshaya nje ngempela wasuza nje. Hayi. Naba phela. Sanibona. Ya, Ngiyaphila. ya saphila. Mfethu yazi ngifuna ukukhuluma nawe. Khuluma nami. Kodwa asikho isidingo sokuthi siphumele eceleni nje. Ngoba sengibona ukuthi uyisahluleki yabo. Kwazi ukuthi ushawe omunye umfana kushayela ingenxa yami nje wathula nje kanjalo. Wangangilwela. Ngangakulwela. Asivedane siyeke mfethu yabo. Uthini? Ima Uthini? ima ima. Sekwen. Uthini? Sekwen. Yosonto. Mfethu ngiyadlala ngiyaxolisa. Sondoda usoze wamdubula, dubula mina. Uyadlala bafo myekele. Baphathi bozami wena. Xeyiyele. Ebeyaphatha into yami wena sinayo. Beyaphatha into zami wena. Myekele myekele. Uyaphatha wena. Nikeze into zakho. Beyaphatha into zami wena. Into sakho wena. Beyaphansi man. Hey nalezi Sekhona man. Sekhona yakusasa. Ya ya ya. Eh kodwa nkosi yami ah, indaba yemali ah waze ngizoyithola kanjani nkosi yami. Eh, Eh Thini, macombela boy. mnandi baba. Hamba kahle boy. Ah, ngimnandi. Mina ngiyakubamba ucabanga ngidabusanye. Eyi mfethu ngicabanga imali nje mfethu. Eyi Weh, muzu Ngicabanga kudabusanje imali. nje bo. Vuka imora nje mazi khona isipane enginaso isikanjani. hlala Shayisana ujabulile, ama-cherry boy. awu-two wena mfethu sisabe singene emashini yabo. Ama-cherry awu-two boy. Uyazi-ke nawe. Awungasabi boy ubala lona. Uyazi-ke nawe Ubala ngikuthembile lona. mina babami. Ungasabi, Thembile boy. ngivumile mina nawe Khuluma samawele. ngentwana nini namhlanje noma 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 kusasa. ingasikhathini. Namanje sisangamashela khona. Awungasabi boy uyazi Uyandazi nje. hlezi sihlanganisa. Azi thini nje yami? Awuthi ngijike la. Ya, ebhayibhelini, usebenze boy. lo la nje ngizokubamba nami Ngizokubona, sathi boy. Correct. Hey. Mfethu atoni nayo nje intombi. Hayi anginayo intombi mina. Nayo yini wena? Ya mina nginayo. Othi ngibo. Hayibo. Azomuhle lo gela usisi wakho lo. Hayibo. Ngavisane mina ngisuke ngishithane nosisi intombi yami nje le. Hayibo, le ntombi endala nje wena. Hayi mfethu kanti khululeka is loving is no age. Kanti nawe mfethu sangamtholi. Hayi, mina ngisase-right single. Sure boy, Iphi le ntombi yakho? hlangana pho nanayo. Awe bafo, Hamba kanjani lapho zalo? akuhamba kahle. Mfethu ngavelelwa ibhadi mfethu last week. Awuziphi manje? Banginike isibhamu mfethu lapha etsotsini yezwa. So ngahamba yabo, mangithi ngiyahamba mfethu khona isilovu sesihleli lapha esitamkokweni yabo. Manje bakhuluma ngo-speed Joe la yabo. Ngidlule mfethu kuthiwa nangu oyedwa wabo. Ngixakeke nami ngithi oyedwa wabo ini? Bengibiza ngisabela yabo, bengihlabe ngemibuzo. Ngibe ngilokhu ngiphike ngithi hhayi bafethu angimazi u-speed Joe. Jiki jiki amaraza aseyasukuma ngiyaxakeka nami hawu basukumelani. Ngithi ngithi ngikhipha insimbi la bavele bangibamba. Lezo vele ngibamba isandla ngithi ngithi ngikhipha ngivela ngibamba isandla yabo. Bese ngishilo nje ukuthi ngizoyitshontsha ngenkani, kuzobe yami, kuzoba intombi yami. Yathanda ukuhlekisa. Anifisi wena ngifuna ukubamba wena. Uthi ungikhiphela isibhamu phambi kwentombi yami. Yazi wena ungehlisa isithunzi. Namanje phela ngisasikhipha mina. Ungaqali usikhiphe. And futhi mina ngifuna i-fair fight nawe. Ube phansi leso sibhamu nya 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 nya. Ngaze ngathanda le foni yakho. Ungayithinti ifoni yami, mfethu ungayithinti. Ngisandithengelwa yona ifoni awuyiboni. Ngiyayibona yintsha. Mengikubona mfethu kanye ngicela uyiphathe le foni yazo. Ngiyahlanya. Ngeke ngiyenze mina leyo nto. Kuleke kubambe inkunzi. Okay, angifuni-ke. Zithengele yakho ifoni. Ngiyakuzwa mfana, khululeka. Ngizoyithenga eyami ifoni. Ungani manje basusuzile mfethu. Ngabe usungijwayela kabi. Ngeke vele. Mfethu ubuye ubuye mfethu. Hayi, uzasambe mfethu. Yasusa. Hey, ayi ngeke mfana, yabo namhlanje angizizwa kahle kabi. Indaba chomi. Ngathi nje kunento ezokwenzeka embi. Hayi bo, kazini leyo. Serious kodwa ngathi nje khona into ezokwenzeka. Kodwa sazi-ke kasibona usuku lusiphatheleni. Hayi babona mfana lo hamba noKanyezi. Kanyezi wenze njani bo girl? Cha siyasho ukuthi buka lo mfana lo hamba noKanyezi. Siyambona. Yeah. Ninjani? Uyaphila. Ngathi mfethu ubafo la mfethu ufuna ukukhuluma noyedwa wenu. Awu, Ninjani? Uyaphila. Igama ngubandile isibongo wakaMkhize. Nongajabula ukwazi lakhe igama. Oh, nguLuyanda wakho mete. Luyanda. Laze lalihle igama lakho. Ngenze kanjalo-ke okay, ngahamba futhi ngayotshela isilovu ukuthi bafethu sebengivele bangiphuca isibhamu yabo. Wait, wait, wait. Bakuphuca kanjani isibhamu wena usikhotheni? Mfethu, akekho usikhotheni ongaphucwa isibhamu. Mina nasi. Akekho usikhotheni ongaphucwa Ngihlezi isibhamu. ngisiphethe kodwa akekho umuntu osewangiphuca sona. Vele ngeke bekuphuce kodwa liyofika lelo suku lelo abakuphuce khona. Akekho umuntu Okay. othatha i-black mamba yami. Lokho lokhu lokhu siyare nale yezwa mfethu, ngafika ngatshela isilova. Sekumele koshaya kuyoshaywa uhasti. Hawu uma siphele mfethu wavele wabaleka nesibhamu. Kanjani futhi manje? Eyi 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 eyi. Uyazi ukuthi uphi yena manje? Angimazi mfethu wavele wabaleka nesibhamu mfethu. Yena Yazi kwakufanele eme lapha. Nayi plan. Same sobheka bona lama out asetsotsini. Basihamba soqala zona lama out athatha insimbi yakho yabo. Hayi correct. Sitile nawo. Siphume ngala. Asiphethu, Ya unjani? ngiyaphila ngibizeleni la. Khona into engifuna sikhulume ngayo. Ethini? Serious futhi. Ethini? Lana khona into engifuna ukubuza zona. And ngicela ukhulume ngeqiniso. Ngabe uyangithanda noma ungithandi? And wo, ukhululeke ngeke ngenze lutho ngeke kushaye. Mina mfethu ngisakuthanda mfethu. Sangithanda. Awukhululeke ukhululekile. Kodwa ikhona into ezokutshena kona. Uthini? Njengamanje nginezitha. Uma nginezitha wonke umuntu uyazi ukuthi mina ngijula nawe. So njengoba uhlukana nami ngiyakucela ukuthi ugade ngoba abantu bazokwenza ubuhlungu, ubuhlungu. La bantu bafuna mina. Bazokwenza yonke indlela ukuthi bangithole beze ngawe. And nje usuhlukene nami noma yinto engingayenza mina kuwena ukuthi ngikwazi ukukusiza. Yazi? Ngiyakuzwa. Ya, sungahamba. Sure. Sungakhululeka. Bye bye. Yes. Ayi baba ungangikhombi ngesibhamu. Ngelinye ilanga uthi ngikhomba ngesibhamu bese ngiveza amaphawu uma ungawabuki. We, umeleni la? Ngapha sikhona enye ithele mfethu engilindile yabo ithe sakhuluma nendoda yayo yabo. Ulinda itheleni yomjida. Hayi mfethu. Kuningi mfethu. Iphi vele ithekeni lakho? Ah, Le 10 yami mfethu ilapha kubo mfethu yabo. Lapha kubo isapheka yabo ithe bese ngibone kusasa. Ngiyayibona nje nelokhuza ngifuna ukuyikhumbula. Ah, into yayo phela le awazi. Lalela yabo lo mjide lo ofuna ukubamba inkunzi. Ya ya ya. Hlanganile naye izolo. Shayi. Izizama ukubamba inkunzi. We. Khipha nangu phunywa bemphethe. Ha hathi boy phunywa bemphethe. Ifana wami maganga. Phunywa bemphethe fana mndo. Maganga wami. Sahlohla. Ah. Ayo, hey, hey. Wenzani mfana? Hey. Wenzani? Wenzani? Wenzani lo? Wenzani? Sabheda mfethu. Hey, mfana wami, hayi. Bengithi uthi yakho uyangidubula mfethu. Awuzolimala, hayi, uzolimala, hayi. Ngoshela inhlamvu ke manje. Ngoshela inhlamvu. Yazi ngikutheni umjita. Silule la. Hayi mfethu mina ngilinditheni yomjita la. Ngizokuthengela ukudla. Kuphi kudla? Noma ukuphi? Hayi mina ngisho ngisiqeda. Ayi yekela ke. Ufuna ungithengela ukudla kanti mfethu uyahluleka imali esiqeda. Hayi mfethu hayi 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 hayi. Manje awusho kade uhlala kuphi? Akade ngihlala esitenga mina. Hayi ngiyabona ukuthi hayi nje angijwayele ngala. Angikashile. Wash. Mashana. Hamba kahle. Imama lakho leli. Ya ngingasho kanjalo. Ah, yazini. Yazini khululeka mshana ungazugaxelela Sesiphungule lezi zinto manje. Hawu imani uyaphi? Sobe Sengize mina manje. Sihamba nawe. Imani ukuthi kiwaphi? Ufuna ukufa. Indaba. Cha bafethu. Indaba mama ungatatazeli. Abafini manje mfethu oluyana. Mfethu kade mfethu ngikulindile. Ha mfethu yazi nje uspeech unesicefe. Hayi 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 nawe speech wakho athi nje Bafethu Yini manje? bambambile bafethu. Ubani? Bambambile. Uba? Uluyanda bafethu bamsumbile uluyanda. Uma mnganami bafethu. Umuntu babi. Yo yo yabona. Kanyezi mfethu. Hayi ungathi nkanyezi mina. Aphe umnganakho. Uhambe nomnganami. Hayi uyasho nje ukuthi bambambile. Bekumele bembambe naye. Awubanjanga ngani wena? Hayibo. Bangitshengisa isibhamu bathi ngibaleke. Bengizokwenza njani mina? Bekumele umlekelele. Hayibo. Uyakhula wena. Oh, sihlangana nami noBaba Hawu sihlangana ngawe. Yabo nina, yabo nina noBaba Yena Kuphela sizobeka. ngomshela. Hawu. Hayi uthi usezomvikela. Kanyezi. Ngifuna umnganami. Hamba pha umbheka. Asihambeni nani? Asihambeni. Hey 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 hey. Ungihlekisa nje wena nalomjisa lo. Lo Joe uhamba naye wena. Hayi nangu. Hawu madoda. lo. Na wena lo. Ivusa phi ke inkunzi? Amkhaya wami ke lo, yabona sitshela ngaye. Eh? Yena umkhaya wami ke lo. Ambahle mkhaya. Yozo angajabula ubona nkabi yami. Ah mina ngusende, mina bangazi ngusende. Manje uba lwaqamba usende. Eh. Wekusukela phi Athi singadlula ke lapho manje. Kulungile kulungile. Susuke kushube. Sasa manje uba nibizile yabo kuzonihlanganisa nisukwazana ke yabo. Sure. Eh. Uze phela yabo noma ekubona endleleni azi ukuthi hayi umkhaya wami nikwazi ukusiza yabo lonto leyo. Eh ngempela ngempela. Hey. Ya kubalekile ukuthi sazane yabo lonto. Mana mhlawumbe mina engazwanga ngikwazi ukumsiza. Ngize ngimsize ngihlangana naphi naye mina. Uhlangana naphi? Siza umkhaya wakho. Wena wanqaba ukungisiza mina. Sena usalapho namanje? Eh ngisalapho. Akho mkhaya ngizomsiza mina la. Hawu kahle lokhu. Akho mkhaya ngizomsiza la mina. Umkhaya mafuna ukusizwa athathe induku le ahambe olwa nawo labantu ofuna ukulwa nabo. Akho mkhaya ngizomsiza. Maxovela boy. Thini lo? Inja yami mfethu kade ngicabanga yazi. Cabanga ngani? Yabo le ngane le kade siyibamba boy. Ibuhlungu kanti leyo Leyo small inja yami mfethu. Eh. Yakhumbula ngosuku lesigameko nja yami. Sure, leso Mfethu ngize ngiphuce ngize ngiphuce isibhamu. Eh. Abanga leya ngane ngangithi ngiyingena boy ngaloya date. Iyona leyo ngane boy. Bacabanga senze njani ngayo le nto? Eh ula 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 bafu. Hayi mshana. Yebo yebo. Hamba Hamba kanjani? Hayi kuhamba kahle. Waqhamuka usuthele kanje kwenze Yabo njani? sixoxe indaba zabantu abadala mshana. Hayi xolisa umphazamo. Ya, Mshana ukhala ngani? Umshana ukhala ngani? Hayi bengizofuna isipani. Isipani sani? Hayi nomsebe. Noma isiphi isipani? Sinaso isipani. Asikho isipani. mshana. Hayi isipani mshana wami hayi hayi, hayi. Noma isiphi isipani? Manje thina singakuthemba kanjani? Aningangithemba. Uma ngingeza siphi isipani? Nginoplan mina nje yami. Eh boy. Yazi le mission esele sodugayela. Sugayela nomshana. Sibone singamthemba. Mshana wami singakuthemba. Ya ngiyangithemba. Qinile mshana. Ya ngiqinile. Sho sho sho. Sho sho sho. Ngamelana nje ney'mpi zakuwo. Ya ngamelana nazo. Oh. Sikuthembe Mshana boy. ngiyamthemba. Uma ungasibuyisi boy. Ungayifaki le nkingeni. Boy. Ungayifaki enkingeni. Ah ngiyezwa. Ungafuni ukubhukuda endlini namabhubesi. Yebo ngiyezwa. Yeah. Hey, kodwa ngoba siwabamba amagqubu hhayi ngizokusiza nkabi yami, ngizokusiza. Lungu usuyakhuluma manje nkabi yami. Manje ithi indaba yakho iyathemba manje ufa nini? Ufa nini uThemba? Hhayi kumele afe Themba, hhayi. Sengijahuke emngcwabeni nje yami. Angazi nami ukuthi ufa nini, angazi. Asimbulale. Eh plus kunensudu yami ekhona lapha. Ngigqoka insudu. Asimbulale Themba. Avele afe nje. Ngimdubula mina. Hayi. Angazi imele ngithini mina-ke. Kumele afe phela. Hayi angazi. Sefuna afe njalo uThemba. Akafe. Akafe. Cabange qeda ukwenza leyo shit akazange ngisho uzoxolisa. Akafe. Uzothini uma uthi uyafaka uThemba vuma uThemba futhi. Ayi ngaze ngicabange le. Ade mhlawumbe lo munye uzobe engconywana ngeke kodwa lo akafe lo. Hayi kulungile. Akafe. Spare. Sure. Ngaphinde drive. Mhm. Bosidingelani? Bosidingelani? Bo bafo. Mhm. Kamba kanjani bafowethu? Sure sure. Masiphero. Eh. Ngizwa kuthiwa la ubafo waphuca isibhamu. Ya waphuca isibhamu. And wena wabaleka usiphethe. Eh. Uzuyavuma nje. Ya. Kanti isibhamu soyenzani bafo? Sokuthusa nje. Hayibo kwakufanele ngife. Hayibo umuntu kumele abalekele impilo yakhe. Awuzofa kanjani? Wena waphuca kanjani isibhamu? Hawu, Wena wawuzofa kanjani? Inema isicefe la izani. Wena uphuma phi sisitshela umuntu le? Eh qhamuka. Eh dola. Phuma phi wena? Waphuca lesibhamu leso, oh wabaleka ngesibhamu ngenxa songekho sishoza singaphelele. Unibhiza khamisa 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 nje. Ngiyakhamisa. Yeah, bukhamisa lobo khona. Ngizomkhombisa ukuthi ukhamisayo. Yabo Kuyimanje. nini? Senkingeni ngenxa yakho. Uzibila phezulu latanta latanta nje wena. Eh, Lalelani. usifela usishela umthetho la. Eh man nizongilalela ngithi. Sikulalela khuluma. Hey nina bafethu wena nje kakhulukazi wena uyangicika. Ngenzeni mina? Hawu phela yona ngizothula. Hayibo ngenzeni mina? Nangumuntu bo. Hawu. Mfethu, mfethu. Akasibabona abafana bawu-two behamba le ntombazane nje idakhi. Ngaze ngibabone. Bese amtshela ngesi isithombe vele uzombona nje lowo muntu loyo. Awusheshe nawe. Shesha. Bophe ngazongitshela. Ushesha wethu. Isikhathi siyahamba wena lo, wena. Nasi isithombe. Hayi, angimazi. Awumazi. Hayibo bafethu, yebo bafethu. Yini manje, yini manje yini? Bafethu hawu bafethu, bafethu. Ajampisi. Sibalandele Awusambeni. Hawu mfethu ngisaphi emahoshohosheni mfethu manje. Hey, uthule wena. Hayibo, hawu ngeke hayibo, hawu Uvala lo mnyango. ngeke nguvale. Hawu, Nyuka la, nyuka. phela ngosengijike mina. Fine inhlamvu. Hayi. Hawu. Cathi sodlala la wena. Kanti uyonzani? Sikuyodlala la. Awungeke. Hey wena. Mfethu ngizongisa endaweni engazazi manje. Ngena wena. Ha. Hayibo Chomi. Chomi. Yokhethe mshana. Ubanini manje osisile? Hey wena. Speech. Akenza izinto zenzeke. Bafethu imani-ke manje ngoba nisibambela. Kenzakalani bafethu mina? Kumele siyilungise indaba yakho. Shona phambili. Yabona namhlanje indoda Uthini waspeech nje lo? Ya. Uyamazi uspeech George? Ngiyamazi. Uyini uspeech George? Besijola sisajoli. Okay ke mina bafethu angihlangani nendaba Hey, kaSpeed. awukahle wena. Awumi. Siyamfuna uSpeed George. Nizomtholaphi? Fonele. Wena phela somthola ngawo Speed. Simthola ngawo Speed George. Mfonele mthetho angeze la. Ifoni angiphethe. Uba uphethe ifoni phakathi kwenu? Nale ndawo nje iyabheda nje. Eh uthule. Mfonele. Athi ngizohlala Cela ungivulele. Sikhona ehhotela lana. Akusheshe. Siyadlala. Hayibo. Ngasenzeni kangaka bafethu. Mlomo. Ukhuluma kakhulu lo. Vele nje isendaweni embi nje le. Yewena. Thula. Ngoba nithi ngisenkingeni. Ngiyazi ukuthi mina ngakwazi ukunisiza ukuthi niphume kule nkinga enikuyona. Awuchaze ke bhuti uzosikhipha kanjani? I-easy ke le nto. Mhm. Khona umuthi esizothi asiwudle. Umuthi. Umuthi. Ngitike umuthi mina. Ah. Ngitshela ngitike umuthi mina. Yezwani? Bengazi ukuthi nizolokhu ni- Mani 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 mani. yini. Then speeches phone lo. Ya ngiyasho so ifona speech le speech osifone lo noma singisa singaziwa. Ya uspeech lokhuluma nawo ba. Ha? Mancane bafo. Into makugcineni. Gcina izolo. Izolo. Yeah. Ngathi kushube ngempela manje. Shubile. Zi. Bode. Sicela ngikhulumise naye manje. Ya, itheni kuwena? Ayitshenanga ukuthi lento oyenzayo uzoyisola. Buka nje manje akapheli akapheli mhlambe nama hours atheni. Usugaxele. Eh baba ngithe ngifuna ukukhona nentombazana hayi nawe na bhutini kwenzakalani manje ngawe? Ha? Bafethu. Segostini ngempela. Sinenyanga eyodwa. Hayi yabona-ke. Kunabantu mfethu abathumba iy'ntombi zethu. Ni nenyanga eyodwa. No, Hayi thina. Abantu abathumbe iy'ntombi. Unentombi, Yes, John, okay. unentombi. Anginayo mina kule yami, ayithunjiwe yami. Ayithunjiwe nishiye Ayithunjiwe, lokho. ngine-show. Mfethu, Yazini. Hlanya ikhanda ngempela, hlanya ikhanda. ngempela, Lalelani. ngizomisa kanjani. Ngoba benginitshelile mina ukuthi ngizomsiza. Uyabona-ke imali sekudingakala usizo lami. Eh, khuluma man. Kuyaphoqa ukuthi niwudle lo muthi. Ya ngifuna umuthi mina ithini plan? Ufuna iplan enzima? Futhi futhi ngihlukene le ngane mina. Nayi plan, nayi plan futhi. Akuyiwe enyangeni Asambeni manje straight. sodila nabo laba. Cha, akuyiwe enyangeni straight. Asambeni sodila nabo labantu mani. Hawu shit. Bafethu ngiphila namagwala mina socabanga kahle. Ngiyafuna uqonda. Mana mana mana. Mana. Ngiyakutshela nje mina la ukuthi asambeni manje sodila nabo labantu. Kodwa mfethu ubala abanesibindi kangaka. Yehlisa igazi, Ubala yehlisa abanesibindi kangaka, igazi. uthi bayatsotsa indaba. Yehlisa igazi. Hayi ngathi abayazi. Abayazi. Bafethu, ze, tsotsini. Eshe, tsotsini. Up. Set. Up. Tsotsini. Abasazi labo ogcwala ngathi makhosi. Phof man, sambeni.